Ya sanibona. Nangu Real Mhlaziyo, umfana omncane bafethu usanda kufika la ku social media. Angazi noma ushoda ngehobby noma ushoda ngecontent noma ushoda ngani, kodwa ngiyafisa bafethu ukufana ukumqwashisa. Yabo? Kuphela. Angixabani naye bafethu, angixabani nani because ngiyazi kuneqhuqaba eliningi labantu elimsekayo bafethu yabo, elimsekayo but ngiyabona limfaka ehlathini yabo. Because ukube ngubhuti wakho omdala, if ukuthi ukhona ubhuti wakho omdala boy uyakuyekelela. If ukuthi ukhona ubaba wakho uyakuyekelela. Zimbili izinto njengomfana okumele ukuthi mawufika kule age okuyona ukhuzwe ngazo. Zimbili vo. Okumele ngempela udonswe ngendlebe ukhuzwe ngazo. One, umfazi womuntu, ingoduso yomuntu awusondeli eduze komfazi womuntu. Noma ngabe uyabona ukuthi akajabule kangakanani and wena ukhephephile ukumjabulisa. Uma esengumfazi womuntu noma eseyingoduso yomuntu awusondela umthinti. That is point number 1. Isifundiswa number 1. Sifundiswa number 2. Awudlaleli eparishini lomuntu. Awuyifaki inhlabathi eparishini lomuntu. Ngisho kuthiwa akukho kanjani kangakanani emthethweni. Indlela enza ngayo uzabeka isinko etafuleni. Ngisho kuthiwa ayikho kangakanani emthethweni. Wena mawungelona iphoyisa awusondeli, awudlaleli lapho because even amaphoyisa amanye awo esikhathini samanje awasondeli, awadlaleli esinkweni somuntu. Even amaphoyisa ayayibheka impi yawo. Awukwazi boy ukuvuka ekseni almost every day uvukela umuntu oyedwa nje kuzokhuluma ngaye, umehlisa isithunzi, umdicilela phansi nomsebenzi wakhe. Awukwazi boy. Awukwazi ntwana. I-wrong le nto leyo. Zamenye content boy, khulume ngeentombi, ukhulume ngesikole, usemncane kakhulu, yabo. Usagibela amatekisi, usaphila nabantu, usadlala ibhola, usahamba uyeyitekini, yabo. Koba sangathi kubanga into encane kanti umuntu uyazi ukuthi ubangani nawe, yabo. Ngiyacela ntwana, ngiyacela mfethu. Angiyilwi nawe, ngicela uyishintshe i-content noma mongayishintshi uqhubeke nawe kodwa wenze kangcono. Ngiyacela ntwana, angixabani nawe. Zimbili izinto kumele uhloniphe. Ukugada ukuthi awuyifaki inhlabathi eparishini lomuntu noma awumthinti umfazi womuntu. Kulapho nje boys, mawuzwa uzongilalela.